Sasho sangena neindaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla nazi. Kugcwele inqwaba yabokufika eMandeni. Kukhonjwa imvula ngomonakalo kwaNongoma. Kanti ANC neSANCO beseka imbokodo nezingane. Sanemukelene nabakambombosho omnyama kwindaba zethu ze1KZN TV zifunde uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Babalela kumakhulu amathathu nangaphezulu abantu bokufika abasebenza embonini endwangu wasithebe eMandeni enyakatho nesifundazwe eKwaZulu Natal. Lokhu kuvele ngesikhathi umnyango wezabasebenzi kanye nowezasekhaya kuleli betheleka kungazelele umuntu kule ndawo namuhla ukubheka izimo abasebenza ngaphansi kwazo kanjalo nokuthi banazo imvume eyisemthethweni zokuthi basebenze kulelizwe. Namuhla ke iminyango kahulumeni yahlukene sigabana umnyango wezasekhaya wezabasebenzi neminye eminingi bahambeleke izimboni zakwasithebe eMandeni ukuyohlola ke izimo zokusebenza kanye nezimvume namaphepha ke okuba vumela ukuthi babe kuleli ngokusemthethweni. Cishe ke bangaphezulu kwamakhulu amane bokufika abatholakale kulezi imboni iningi labo abavelwa ezweni laseLesotho. Iningi lalezi imboni ngezabokudabuka eChina. Le ndawo ke yaziwa kakhulu ke ngesikhalazo zokuxhashazwa kwabasebenzi nezimo abasebenza ngaphansi kwazo. Esikutholayo kakhulu la ukuthi sesithole inqwaba yabantu bokufika abangekho emthethweni abala abasebenza kule nkampani bacishe babe u400 cishe nibonile bangakanani and bonke sesibaqoqile siya verify manje yonke into ukuthi istatus sabo sithini kodwa into engayisho ukuthi u80% wabo siyabona ukuthi ula eSouth Africa ngokungekho emthethweni and basebenza la abantu bakithi nabasebenzi balaba yakhala ukuthi baningi abantu esibabonayo abala okufanele ngaba bekho lapha izinkampani le nkampani iphethwe abantu baseChina naba bangokufika kulelizwe sisabheka ukuthi bona bakhona kulelizwe ngokusemthethweni noma bekhe kulelizwe ngokusemthethweni ngoba akekho umuntu ezomshiya ngaphandle kodwa kukona lonke lokho nje esengicazile uma umnikazi wenkampani eqasha abantu abangokufika abangekho emthethweni la eSouth Africa kwayena sizawumbopha simthathe ngoba uyena osuke baqashile azi ukuthi bala eSouth Africa ngokungekho emthethweni. Iholo elisemthethweni phecelezi minimum wage ukubhalisa kwabo ku-UIF ama-contract, indawo zokushintsha, izindawo zokudla, izindlu zangasese kanye nokuphepha nje kwendawo abasebenzela kuyo ukuze ngakube sesimene esifanelene ukuthi abantu bengasebenzela kuyo engabinangozi ukuhlanganisa ukuqinya kwezitambo zogesi nokunye. Uma zonke lezi zinto zingahambisani nemithetho yomnyango wezabasebenzi lokhu kungahalela ekutheni ke ezinye zalezi imboni zivalwe. Abasebenzi bayasitshela ukuthi bahola imali phansi kakhulu kunalento esiyishoyo sekuyenye izinto esesiyitholile leyo. Number 2 sizobheka ukuthi baregistiwe nezinto ezifana no-UIF okuyinto ukuthi uma kwenzeka abasebenzi bephelelwa umsebenzi bazokwazi ukuthi baphinde uhulumeni ukwazi ukubalekelela ukuthi while besafuna umsebenzi bakwazi ukuthi ube bekhokhela. Iningi labantu abasuka ezweni laseLesotho laba ke bebodwa batholakala kwenye yama-factory noma ke kwezimboni zendwangu kusenazinye izimboni okusho ukuthi ke lesi sibalo sisenganyuka. Umnyango wezasekhaya wenza isiqinisekiso ukuthi amaphepha abo asemthethweni njengoba kunamahebezi athi ke amanye wawo akhandiwe awekho emthethweni. Nawo into esiyenzayo nje umbona nje usise lapha naphezulu ebabiza sesicelile amaphepha kuphi la eoffice ukuthi abasinikeze amaphepha abasebenzi babo bonke sesiyababiza nga one by one abanye babo uthola ukuthi umuntu unepassport kodwa akanayo imvume yani yokusebenza wangena eSouth Africa ngokuthi uzokwenzani uzovakasha bese gcine sesebenza so izoko zonke izinto ke nje emva kalokho ke sesiyabathatha abangekho emthethweni ke sesobafaka through process yomthetho bakwazi ukuthi nabo babuyele emazweni nabo abanye makuthiwa nama case abanawo stile nabo so bonke sesobafaka emthethweni basitshela abanye ke ngamahemhem nezimpukwane ezikuhlazana ukuthi cha asiqinise kubhekeni lamaphepha lapha ngoba lawo amaphepha lawana afojiwe so sizowachecka ke nawo ukuthi lo forger lokho kukhona kuhamba kufike kuphi. Ukwanda kwabantu bokufika endaweni yaseMandeni lokhu ke sekugcineke kwaze kwanqinda umasipala wendawo ukuba ke ungakwazi ukuthi ke uthumele izidingo zomphakathi ngendlela ngoba ke isibalo sabantu sisiningi kunalesi sabantu abasemthethweni abaziwayo. Amanzi sinenkinga amanzi usuku nosuku ngesonto ayavuza and ayavalwa ilembe hayi ngoba kulihluleka kodwa uyabona manje ukuthi abantu ofanele bethola ama services akufanele wathola ngalendlela ngenxa yokuthi baningi bampintshana. Lezi ke izindaba zo1KZN TV ngingosamukeliso Ngqulunga ngekwasithebe
eMandeni. Ungoti ocwaninga ngezici zomhlaba nomkhathi eNyuvesi yaKwaZulu uSimphiwe Xulu uthi imvula eningi iyona imbangela esigameko sakamuva sokuqhayeka kuguguleka kumhlaba kwaNongoma eNyangatho nelikaMthaniya. Lesi sigameko senzeke emasontweni amabili edlule sashiya umphakathi udidekile ulandeka ukucekeleka phansi kwemizi nempahla eningi. Umphakathi walendawo uthi kwaqala ke ngokuqhamuka kwenkungu emnyama ehambatha kule ndawo kwabe sekuqhuma indawo yaqayeka oyisazi ocwaningweni ngezici zomhlaba eUniversity of Zululand Ongoye uSimphiwe Xulu uthi imbangela lesi sigameko imvula keningi. Into ebenomthelela kakhulu ekwenzakaleni kwalesa sigameko ukuqala umhlabathi wakuleya ndawo indlela oyiyona. So umhlabathi uma ubheka umhlabathi othanda ukuthi engathi uyisihlabathi so uyashesha ukuba saturated ngamanzi. Okwesibili ke bese kuba yiyo indaba yokuthi kube nemvula lezi eziba khona nje ezithanda ukubaningi. So ngalesikhathi vele imvula zibaningi amanzi aya accumulate la emhlabathini so okugcina kwenza ukuthi umhlabathi ugcine umuva ngalendlela omuve ngayo so esikubiza ngama landslides. Kwacekeleka phansi imizi ngaphezulu kwama-20 kanti izindawo ezikhahlamezekile oPhiyaneni kwaLindizwe oPhalule kanye ke nasesikhaleni. Kusukela ngesonto ledlule uhulumeni uhambela ke lemphakathi ukuyihlinzeka ngosizo njengoba ke uthi uzoyisusa yonke eyakheleke endaweni eziphephile. uXulu uthi uhulumeni kanye ke nabaholi bomdabu kumele ke basebenzisane ukuze bebeke abantu ezindaweni eziphephile. Buyela kulo leli phuzu lokuhleleka ukusebenziseka komhlaba ngoba ukuze kuzoba lezi gameko ukuze izoze zibekwe njengama disasters or inhlekelele kufanele ukuthi kube khona ukulimala kweproperty ukulimala kwabantu. So uma izinto ezikanje zenzeka endaweni evulelekile engenayo iproperty noma engahlala abantu ayikho inkinga ebakhona. So ngicabanga ukuthi uhulumeni mhlambe amakhosi nabaphathi nje abakhona into ekufanele ukuthi beyibhekisise ukuthi lapho kubekwa khona abantu babekwe endaweni ekulungele ukuthi bangakha kuyona nezakhiwo futhi siyayisibone kwezinye igameko uthola ukuthi kuguguleke imigwaqo. So izinto ezikanjalo kubalekile ukuthi kube ne-proper planning before kubekwe izakhiwo ezikanjalo impela. Kulesi sigameko akubikanga umuntu oshonile. Ezindabeni ze1KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu eMpangeni. Inhlangano kaKhongolose kwe-ANC neyabahlali SANCO babamba imashi nokuthula eNewcastle emadadeni enhla nesifundazwe saKwaZulu Natal ngenhloso yokulwisana nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesibhuda nezingane. Le mashi kuyingxenye lawo kangaqhubeka ezweni lonke lokufuna kubulungiswa kwabesifazane nezingane abahlukunyezwayo abizwa phecelezi #JusticeForCwecwe. Lezi inhlangano zombili zimile kuthena abesifazane nezingane badinga ukuvikelwa beseke kakhulu ngoba bayikusasa lakulelizwe. Mbukele ekhaya namhlanje siseNewcastle ngaphansi kwesiteshi samaphoyisa emadadeni lapho ekuhlangene khona amalungu eANC kanye neSANCO lapho belwela khona ukuhlukunyezwa kanye nokubulawa kwabesifazane kulandela ungatholakali kubulungiswa bukaCwecwe. Kanti ke phezulu kwazo zonke lezo nkinga kusaqhubeka ukwanda kwesibalo sabantu kokubulawa kwabesifazane. Namhlanje la sinomunye wabahleli bale march uNqaba Zodwa wakaMukwena uzosichazela kabanzi nje ngale march abanayo namhlanje. Nqaba siyakubingelela sicela nje sichazela kabanzi ngemashi enayo namhlanje. Imashi esinayo sesibona ukuthi abantu besifazane bahlukumezeka kakhulu. Sibabona abanye baphuma ngamabhayili, abanye sibabona bengaboshwa. Kunezehlakalo eziningi ezenzakalayo ekuhlaleni ezingasigculisi kakhulu ukuthi kuhlukumezwe izingane, kuhlukumezwe abantu besifazane bayabulawa. Ubona umbulalo usengaphandle ngebhayili singazi ukuthi kwenzeke kanjani. Namhlanje sithe asize sizokhuluma namaphoyisa ngoba phela likhona amahlaka omphakathi. Amaphoyisa usuwafonela bona o station commander nalabo abanye abatholakala. Uqhube ngokuthi bayasola ukuba kukhona ukusebenzisana kwabaphoyisa nalezi zigilamkhuba. Ukhona kakhulu ngoba uyayuzwe kuthiwa amaphoyisa nawo athola imali kuphi aseyithathile amaphoyisa. Uthole amaphoyisa akithi esikhathini samanje amanye aqhashiwe. Hayi wonke akhona awenza umsebenzi wawo asesebenza ngemali.
wabanika imali phambili ekhulumayo. Ungathola ukuthi namaPakistani nje ngoba benzelwa yonke into kuyiwo kuthiwa babe semthethweni ukuthi bahlale lana, abanye babo bahlala begila lemkhuba, khishwa imali nje kuphela. Imali yilokho kusolisayo ngamaphoyisa. Kanti wekhosathu uthi uhulumeni kumele isukumele eyokuhlukunyezwa kwabesifazane. So ke sila eNewcastle nathi sina inkinga kanjalo. Ngeviki nje leli siphuma kulona ngomsombuluko. Bekade kunecala lapha ya lo mbulali owesilisa oshaye intombi yaze yashona. Kukhona elinye futhi icala la khona uthisha omkhulu angazi wakusiphi isikolo kodwa khona okuvela ukuthi unukubeze umfundi kaMatric. So okusho ukuthi lento kaCwecwe ayikho eEastern Cape kuphela, nalana ikhona. Kodwa ke besicela la namaphoyisa ukuthi nawo ake asebenze ngokuyikhandla ngokuba lenkinga le ikithi ngempela manje endaweni esiphila kuyona. And siwu-ANC siwukhosathu singabasebenzi, into esiphusha phambili ileyo ukuthi kumele uhulumeni enze okuthile ukuze lento le ikwazi ukukhombatheka. Khona manjalo usihlalo ANC ku-subregion yaseNewcastle uthi njengabantu besilisa bamelene nokuhlukunyezwa kwabesifazane. Simelene singabantu besilisa ngezinto ezimbi ezenziwa kubantu besifazane nabantwana. Simile nje ukuthi umthetho kufanele siyazi ukuthi umongameli uyikhiphile imithetho emile neqondile ukuthi kufanele imelane nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nabantwana. Sifisa ukuthi amaphoyisa kakhulukazi aseNewcastle igameke ezenzakalile ukuthi kube yiwo asukuma yenze isiqinisekiso ukuthi icase necase eliba khona balisukumela liba ipriority kuyekwa zonke izinto ezikhona in attending kule issue le esihluphe kakhulu thina somphakathi. Simeleneke nje kakhulu singabantu besilisa, siyasho futhi ukuthi ababoshwe abantu abenza lezi zinto, ama case awashesha kube yiwo nje ukuthi aprioritizwayo abekwa phambili in dealing ngale social illness esikhona enkulu kangaka nesiyenza ukuthi abantu besilisa baphelelwe isithunzi. Emva kokuba u-station commander wamaphoyisa aseMadadeni lamukelile uhlo lwezikhalazo, babe sebeqwashisa abahlali ukuba bereport ngama-cases kusa-early, bephinde futhi benze isiqiniseko sokuba abamukeli imali emakhaya, bephinde bezosula amacala. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseMadadeni eNewcastle. Ake sithi ishelele etolweni nabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Kugcwele inqwaba yabokufika eMandeni. Kukhonjwa imvula ngomonakalo kwaNongoma. Kanti ANC neSANCO beseka imbokodo nezingane. Njengemizamo yokulwa nobugebengu, umphakathi waseNtuzuma KwaZulu-Natal uqhamuke nohlelo lokufaka ke amasango eindaweni zokuphuma nokungena kule ndawo. Uhlalo ohlako lulekelela amaphoyisa ukulwa nobugebengu eThekwini neBhawudu watsho Andile Jali uthi sebekwazile ukulwa nobugebengu abantu ke abahamba ngenyawo nosekuholele ekuthini ke baqhamuke nesu lokunye okungasetshenziswa ukulwa nobugebengu obenziwa ngabahamba ngeimoto. Ukuchathanisa kwezigebengu endaweni yaseNtuzuma sekuholele ekutheni umphakathi wakule ndawo uqhamuke namasu okulwa nalesihlava. I-area close by le area sekuyona bangenelwe emzini o5 kwaze kwadlungulo kwesi5. So sabe sesibuka ukuthi ke into ehlupha yakho nje manje inkunzi yenyawo siyamonitor but le yeyimoto ayimonitor yini esingayenza. So sasithi ngoba vele ama strategies eneBoroch ukuthi eThekwini asebe nama boom gate ku certain areas to defend umphakathi. Siphinde defend nama government facilities. Ofethu le area sekuyona ngisho ngithi asigcine ngokuvikela umphakathi kuphela. Kodwa sineNtuzuma library efunda ingane zaseNtuzuma zonke iaccesswa yizona. SineNtuzuma clinic eyavalwa iRoba several times kubanjwa nurse kwagcina ingasavulwa ebusuku ofethu bese ne challenge but namhlanje iyasebenza. Again so sizakala center na okwakhonjwa waziwalutheka. So sicabanga ukuthi njengamanje bebuyela besebenza ngesiphinde sibe ne-incident efanayo. Ukubamba iqhaza, umuzi nomuzi uyeke wafaka isandla ngokunikela ngemali ukuba kufakwe lezi insiza nosekwenza ke umphakathi ulale obenyoni. Ubugebengu buningi nje eNtuzuma ubugebengu ngoba ngisho amanesi bengaphephile ngaphakathi. Sizizwa siphephile makukanjena kukahle ngoba phela igebengu bengena noma ikanjani emakliniki. Manje sesihamba kahle nje sekuright yonke into. Kade kunobugebengu obuyisimanga. Kakhulukazi nje mina bengihamba ngisebenza esitolo, ngihamba la ngabo kwara 25 endlini bangithathela amapipe ikhopha yonke lapha kwami. Ngisathemba ukuthi njengoba sebefakiwe nje siyalala ke manje ubuthongo.
siyalala kakhulu siyabonga. Abenibawood Watch banxuseke uxhaso kosomabhizinisi njengoba ke bethi iningi ezinye indlela abanazo zokulisana nobugebengu. Umuntu mengena la from 5 nje siyavala sibuze mfethu uyapi umakhelana kahlungumeze kuyangena siyazazi imoto zomphathi wasomphakathi but ke nje lo singama siyambuza mfethu uyapi metho eclinic samdlulisa simmonitor uyangena nempela eclinic ila iclinic vele sukuvula ebusuku kodwa omunye siyambuza but mengazazi uyapi samthetha mfethu cela usijikele because asathembi inhloso ile kodwa engakusho nje uhlelo lamba kahle kakhulu and umphakathi omningi usufisa nawo uncothu usufakile into engayisho ukulekelela sekudinga siyadinga ukulekelela osomabhizinisi because njengamanje osinalo uhlelo siyazi kube kunethi imvula kube kushisa ilanga abafuthi abazovulela wona kumele phela bathole ishelter so singakujabulela ukuthi eceleni kweBoomgate sibe nendlwana nje abazohlala kuyona olunye uhlelo siphezulu kwalo umphakathi nohulumeni osifundazwe ukuthi ke imphakathi ibe namakhamera siyazi ukuthi akhona amakhamera afaka ngomasipala kodwa sithi kuma areas alekela amaBoomgate azosiza nabafuthi abazivalela bangagcine bedutshulwa singazi badutshulwa bani sibone. Eyindabeni ziwani KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Amalungu esikhwama esaziwa ngokuthi Amambotho Communal Trust abalisa ngokungabuyiswa komhlaba wabo ongamahektha ngaphezulu kwe2,000 oseplazini King Daily ehluku eHarding ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lamalungu athi kafaka isicelo sokubuyisela umhlaba ngonyaka 1998 enye ingxenye yomhlaba yabuyiswa kepha ke lona bebewulindele kakhulu umnyango wezokubuyiswa komhlaba wenqaba ukubabuyisela wona wathi isicelo sasifaka ngumuntu ongafanele. Afuna izimpendulo amalungu eMambutho Communal Trust athi uhulumeni ubatshele ngomzuzu wokugcina ukuthi ngeke bawuthola umhlaba babefaka isicelo sokubuyisela wona iKingdale Farm ehluku eHarding ongamahektha angaphezulu kwa2000. Lamalungu athi isicelo asifaka ngonyaka ka1998 akhonjwa amanxiwa kodwa okufike kwabathusa ukuthi kuthiwa isicelo safakwa umuntu ongafanele inkosi eseyakhothama yakulendawo usihlalo wetrust uyachaza. Afike eShepstone ngomhla ka10 December wasesichazela kuJoji ukuthi no iclaim yethu ifailile ngesizathu sokuthi undabezitha omdala ekuyena wayefaka iclaim eclaimela abantu wafaka iclaim ngendlela errong. So masibuza ukuthi kanjani ngoba ukhona umunye umhlaba osowabuyiswa kwathi wasaba nenhlanhla ukuthi lo mhlaba ubuye ngokungafanele kushintshile izinto umthetho sowushintshile. So kwaba yiloko nje lento ke isiphatha kabi kakhulu ngoba sesimoshe okuningi sikwenza sizama ukuthi akubuye imihlaba nabantu sebenethemba ukuthi umhlaba wabo uyabuya njengohulumeni mangabe khuluma ethi uhulumeni umhlaba ayibuyele kubantu. Uthi okunye okubaphathe kabi ukuza ukuthi lo mhlaba usudayisiwe. Kuwona lo mhlaba sathi sabhizi nawo ngoba ama process lawo aweclaim sakhomba amanxiwa. Kanti umondi lo ngala umhlaba uyadayiswa. So naye umondi lo mhlaba wawuthola ngoba imangizwa ngabantu abadala laba abakhona ngokusilekelele basikhomba amanxiwa. Bathi umhlaba wawuqashisa lo mhlaba kongawona vele wabo. So ke manje into esiphatha kabi kakhulu ukuthi umnyango uvume kanjani ukuthi umhlaba uphinde udayiswe ngale nkathi thina sibhizi ngala siqhuba uhlelo kuba sikhomba amanxiwa umhlaba wethu uzobuyela kubantu. Isiphatha kabi kakhulu into ukuthi umhlaba uyadayiswa ngala sibe thina sibe sebhizi egcine sokuthi umhlaba futhi ngeke sikwazi basuthole ngoba iclaim yethu yafaka ngendlela engafanele. Elinye ilunga lithi basuswa kulomhlaba ngonyaka ka1960 kanti bashiya amathuna kulomhlaba. Saphuma ke ngalowo nyaka ka1960 ya enje ukuthi ke manje ngokusekuyevakala kuba phela sekufuna phela sikhomba amanxiwa la sasikhona wake ngempela sawakhomba kamanxiwa akhe siyudinga kakhulu bamasuthole kuba phela sazalelwa khona la sashiya namathuna abantu abakithi namathuna abazali bethu. Ugogo uNgubelanga uthi bayacela ukubuyiselwa lo mhlaba ukuze isizukulwane sabo singahlupheki. Sikhathazeke kakhulu ngehlobo lwesimangaliso ukuthi uhulumeni usenzani nokuba nje siyathanda ukuthi umhlaba wethu mawubuye ngendlela obaluleke ngayo ngoba imisebenzi esilungwini ayisekho imisebenzi seyisemakhaya. Ngakho ke nje sifisa ukuthi nisisize kakhulu uma uhulumeni akawubuyisa umhlaba ubuyisele ebantwini. Lithintwe ihhovisi lomnyango wezokubuyiswa komhlaba kanye nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya. Ukukhulumela lo mnyango
ululeke ngokuthi kuthintwe ihhovisi elisemgungundlovu ilona elinemniningwane egcwele. Ucingo lwakhona belikhala lungabanjwa. Lo mbiko beniwethulele uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngiseHarding. Khanselela kwaWard 1 eMandeni uMlungu Sishelembe kanye nebandla Covenant Fellowship Church International CFCI badlulisele ngendle igumbi elilodwa emndenini wakaNtulu eManqakaza. Lokhu kuze emveni kokuba lo muzi washelwa yindlu ngenxa yomlilo ongaziwa ukuthi ukuqhamukaphi. Lokhu kuphoqa ukuba kowesiliswa kuleli ekhaya agcine selala eminyango ngoba indle bikhona ibiselala abesifazane. Injabulo ibibhalwe ebusweni kowesilisa wakaNtuli kwaManqakaza eGingindlovu emva kokuba ikhansela kule ndawo limnekelele ngendlu eyigumbi elilodwa njengoba belala eminyango. Lo mndeni wakwaNtuli ubuhlaselwe umlilo ongaziwa uqhamukaphi nowagcina ushise indlu kanjalo nezipahla. Ngithi ngibonga mina isimo ebengela kuso ngendlela ebengela kulwama iminyaka dumalina ngase ngizokwathiwa lathi ikhansela eGingindlovu ucangana uvusa ngebhizi lamahlanganyo ngiyibona imoto abantu engabazi bathi nazi ingubo qoqa ngobuhamba nqunu ngabonga ngathi nitshela babe ikhansela ukuthi ngithi ngibonga angasi ngabonga ngani manje nje sengiphumile phansi kwesihlahla imake sengizolala ke manje endlini imake sengizolala ke manje empedeni imake manje sengizolala kahle ngembathe ingubo. Kanjalo nebandla leCFCI kuyigatsha laseGingindlovu liphonse isandla esivivaneni kulomndeni ukulekelela kulo wesilisa obeselela ngaphansi kwesihlahla ngenxa yokuthi indlu ebikhona ibilala abesifazane kuphela. Leli bandla lithenga umbhede kanjalo negilosa. Sibonga kakhulu uNkulunkulu, sibonga kakhulu ikhansela elenza umsebenzi obaleke lapha endaweni. Sizwela ngalomndeni wakwaNtuli ukuthi umndeni ohlwempe kakhulu sebe wakhileke indlu ngoba kuthi umkhulu belala lapha ngaphandle nje esihlahleni ngenxa ukuthi lendle RP incane kubona basebekha indlu. Ibandla ke ngokusebenzisana abazalwane abakhona lapha emphakathini likwazi ukuthi bese lithengela umbhede omkhulu azokwazi ukuthalale kuwo kanye grocer futhi ukubhekela isimo ababhekene naso. Kusenhlizweni kakhulu yebandla noma enhlizweni kaNkulunkulu ukuthi ibandla lapho likhona libe negala elikhulu elilibambile. Nathi siyambonga uNkulunkulu ukuthi sikwazi sifinye kule ndawo kube khona usizo esilethayo kulomndeni wakwaNtuli. Ikhansela kwaWard 1 uMlungisi Shelembe uthi ubone kufanele ukuthi basize kulomndeni kanti uphinde waveza ukuthi baningi nabanye badinga usizo lwezindlu kule wadi emva kwesimo sezinhlekelele. Sizokhumbula ukuthi ekuqaleni sike safika la ekhaya sisazokhuluma ngendaba yokusha komuzi ngoba bekusha izindlu seyishileke izindlu njengoba sibona lezi ezikhona bekusha kuze kushe ngisho sofa uthola ukuthi nokudla endlini ukudla abasuke benakho kugcina kuphela kungakabi isikhathi kanti umndeni lo ophila ngempesheni kaBaba kuphela okuyimali ke engekho ke kulesi sikhathi esikusona ekudleni ngoba kunezingane ezikhona eziningi la ekhaya ezisafunda. Sakwazi ukuthi ngalesa sikhathi sithole ubaba uNgema emva kokuba sikhipha udaba ku1 KZN TV sakwazi ukuthola ubaba uNgema owakwazi ukuzosiza umndeni wasizakala umndeni kodwa kwaphela isikhashana esingangenyanga engaphansi kwezu6 yaphinde yabuya lento yaqala phansi kwagcina ke elala eminyango ke iminyaka ke njengoba bekulokhu kwenzeka lesi simo sokushaka sibeke induna mayisibika lolu daba kwasho ukuthi kisuka ingekho imali esuka itheni ngabe sengifaka ku Facebook kubafowethu bakwazi ukulekelela baphosa ebhakedeni baphosa ebhakedeni sakwazi ukwakha lendlu engango 1 room engifisayo ukuthi ke mhlambe uhlelo lika disaster olukhona njengamanje uMEC ubaba uThula Sizwe ikibe khona indlela angenelela ngayo ngoba ilisting isubmitted ngicabanga ukuthi mize ngaphezulu kwe20 enomonakalo njengoba kulokho kuna imvula ezikhona. Imvula namakhaza
usezoyizwa ngendaba uVusumuzi Ntuli obelala eMnyango kwazise sengenele nobusika. Ezindabeni z1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eKingindlovu. Asiphinde sithi shelele etolweni nabesilo siyabuya nezinye izindaba. Nina besilo siphinde sibonge sinamukele kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Kugcwele inqwaba yabokufika eMandeni. Kukhonjwa imvula ngomonakalo kwaNongoma. Kanti ANC neSANCO beseka imbokodo nezingane. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ku-18.94 kuyidola laseMelika libe ngu-25.15 kupondo waseBrithani libe ngu-21.56 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide ngu-$3,294.01 ounce kuthi intengo elongahluziwe yona ibe ngu-$64.67 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Yize noma libuka kalelihle futhi lithembisa iqembu leNingizimu Afrika eliya kwi-Africa Cup of Nations under-20 kodwa ngase kuqala kumqhudelwano selehlukile ngoba iqembu elifana ne-Orlando Pirates alibuke kuzodedela umdlalo omqoka njengombekezeli TLB Mbokazi. Umqeqeshi waleli qembu Raymond Mdaka ngasagcina ngabadlali abahlukile kulo mqhudelwano ozoqala ngomhla zi-27 kwephezulu uzophela ngomhla zi-18 ngenyanga ezayo kweleka Faro eGibhithe. Amajito kuyisiteketiso saleli qembu lakulela aqhathwe ku-Group B onzima kwazisa ubophela ke-Nigeria, Morocco nosokhaya kwiGibhithe. Okuqamisa uMbokazi ukuthi ukubona bonke abadlali abasesquadini uyena obonakala kedlala indawo emqoka eqenjini lakhe leyikamagebhula njengoba lisempini icoco ezintathu ngesikhathi esisodwa. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othathu oshisa ikhotha zasedlebe kwaOkoshane esemabedlano kaMzimba umntwana nethemba lonke leindaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.